Welcome to Exelokishi, igama lami Sam Kellogg's. Uyazi-ke nami base ngisuke ngikhona, ngisuke ngikhuluma no my brother la abasuke besuka emakhaya up until manje la estradini. Sifind out kabanzi ukuthi yini ebasuse emakhaya, yiziphi izinto abazenza, uyayibona leyo nto leyo. So wena stay tuned ngoba njengamanje ngihleli no my brother ozo-introduce asitshele ukuthi igama lakhe ubani khona la kwi-Exelokishi. My brother unjani? Kuyaphileka. Igama lakho my brother ubani nesibongo? Ngusicelo ngakho umalo ngisuka kaMashu kwaBhili. KwaMashu kwaBhiya mina ngazi kwa-E kwaMashu. Kodwa Nkosi yami ingakephi u-B no-E? U-E kumakhelwane. Kumakhelwane. Ngathi ngiyabona. Ngathi ngiyabona. Bina ubone ka-E. So my brother ulethwa yini la estradini? Mfethu, into engilethayo mfethu yini inhliziyo into engayenza. Into wayenza. Shuthi kamakhelwane mfethu mekuney'moto. Oh yeah. Kunamaveni ngithi awu-5. Sure. Manje ubaba wakhona wayengikhonzile. Eyodwa iveni eyihamba mina for ngithatha ngayo iy'pesheli. Ngoba ngithatha ngayo iy'pesheli nje ngibuye nalowo mali, mengibuye nalowo 350 nalowo 400 nami ekwazi ukuthi enginikeze lokho engikwazi ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyiphilise noma 150 noma 100 ngifaka upetrol. Kwathi ngelinye ilanga-ke mfethu sasiya eMsinga ngine-special. Sure. Ispecial sasingikhomba eMsinga. Sure. Sihambisa abazalwane lapho. Shuthi le special ngangasireport. Wathi wena sogcina wena ephaketheni lakho. Vele eMsinga ngizothi shwe yebo. Angaboni uboss ukuthi nawo. Inkinga-ke engangihamba nayo umfana wakhe lo baba lona wayezele iy'ntokazi ezu-4, 5 ngomfana eyedwa. Lo mfana lona wayeno-9 years. No-9 sasemncane. Wayethanda nje ukuhamba nami emotweni. Sure. Abe ngiphuthumisa-ke le special esesemsinga. Kwathothi manje i-distance kuye-Msinga. Waze lokhu ngingena amakholi-ke sengibuya. Sure. Inkinga-ke manje imoto sengipressa ngempela-ke sengijahe nesikhathi. Yabo. Kanti angiboni nalezi iy'ntaba zasemsinga zinemigwaqo ebhedayo yayibona loo nto. Ngabona nje imoto isiginqika yabo. Ngoba ngangiyipressile impela yabo ngithi umgwaqo uqondile kanti unama-gravel akhona. Yeah. Ngabona ngoba imoto iginqika umfana lo wayese eceleni. Nanihamba ngayo ngohlobo lemoto ngicela ukungena olimini. Nanihamba ngayo le hlobo lemoto? Yini kuthiwa yini? Kuthiwa Isuzu le idouble. Idouble. Okay, noma ngazazi imoto le futhi eneskank. So uboy wayekephi wayela eceleni? Wayela eceleni. And then kwenzakalani? Ngathi ngibona imoto isihamba emoyeni yaginqika imoto. After lokho lalivuliwe iwindi le passenger. Sure. Shuthi lo mfana waphuma. Wathi ezama ukuphuma kanti nemoto isiyaginqika yamshaya esifubeni wahlukana straight. Yabo. Ekuhlukeni kwakhe yaginqika imoto yayezansi. Okay, nami ngaphaphama sekugcwele abantu ama-ambulance nami la salandwa ngani ngebhanoyi. Uphaphama kephi kuphaphama? Khona la kwisini noma uphaphama esibhedlela? Ngiphaphama khona la kwisini kodwa kuyasikwa eGranda ngendlela engalimala ngayo ngaze kwanqamuka umsipha lo ngemuva shuthi ngabanjwa amaphedali. Ngiyabona. Kwafanele manje kunqanyulwe imoto ukuthi isikwe kuze kuphume umlenze. Bakuthatha bakusesibhedlela? Bangithatha-ke bangusesibhedlela. Uyafika-ke esibhedlela bakubuza imibuzo eminingi ukuthi kwenzakaleni ukuthi awungilandi nje. Phela kwathi mfethu after lokho bangibuza ukuthi ngubani, ngasho ukuthi ngubani, yabo lonto. Bakade
eshayela hayi mina yabona iy'ncwadi anginazo Sure. yabo. Mm. Okay, ngaphaphama futhi sengisesibhedlela yabo lonto. Hawu sengisesibhedlela futhi yabo. Siyangibuza unesi uba igama lakho ngiyamtshena kanje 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 kanje. Yeah. Imoto kade ishayelwa uba kade ishayelwa yimina yabo. Iy'ncwadi yonke lento hayi anginazo iy'ncwadi yabo. Imoto okay engichazele ukuthi hayi kwenzeke kanje kanje kanje. Umfana kade uhamba naye uSipho. Umfana walo baba. Hawu useshiyile yebo. Usutshela wena inesi manje. Yebo. Shuthi la nala emphakathini mfethu lo baba lo hayi bayaziwa nje mfethu yabo. Plus uney'moto hayi cha ngihlaleke nala esibhedlela yabo ngithi ngahlala bani amasonto awu-2 yabo. Mengiphuma ngingaphumi Sure. qale nje kufike ini lento ukuthi nginecala manje. Nginecala udriver ungenayo ilayisensi. Sure. Yonke leyo nto leyo mina nje lana ngoba ngisesibhedlela sengigadiwe kahle kahle ukuthi ngiyo-charge. Yayibona lonto. Hayi ngihlale esibhedlela hayi discharge ngihambe namaphoyisa-ke sake phi eqaleni-ke police station. Yeah. So ubhalisa Kodwa khona usurekhavile-ke vele manje usurekhavile emzimbeni. Siyakhona nokukhaka kodwa awukho futhi ngihamba ngey'nduku. Okay, ngiyathola. Ngoba umsipha wanqamuka. Inkinga kwakuyo ila emsipheni yabo. Yeah. Hayi mesifika-ke police station sibhalise yonke into-ke kumsishi ukuthi kwenzakaleni. Ngichazele-ke umsishi after lokho kuthiwa uyaboshwa-ke ngoba ini utholakale iy'ncwadi onazo. Okwesibili imetha. Futhi lapho ubulala ngokunenhloso exactly ngiyayibona. Yebo. Hayi mfethu. Hayi ngithi hayi ayikho inkinga icala vele ngiyalivuma. Ubaba wayenginikezile imoto izolonto. Kuthiwa hayi uyokhuluma enkantolo. Mengifika enkantolo kuthiwa hayi 7 days. Sure. Ngisaya eWestville yabo. Hayi eWestville ngiyesibhedlela. Vele ezami zikephi kodokotela ngoba ngisho yabo. Hayi ngiyesibhedlela after 7 days ngibuthi icala uyalivuma noma uyaliphika ngithi hayi cha ngiyalivuma icala yabo. Yeah. Okay kuthiwa another 7 days ukuthini manje kuzoqulwa-ke icala ngoba angichithanga isikhathi sami senkantolo lokhu ngithi icala ngilazi yabo. Shuthi bebheke ama-previous ukuthi before ngake ngaboshwa yonke lento leyo. Hayi bethole ukuthi nginama-previous awu-4 yabo. Awensangu, awe-heroin yabo. Awu-2 awensangu awu-2. Yeah. Kuthiwa hayi okay-ke ngoba unama-previous kodwa awekho waleli cala leli. Sokugweba 2 years kodwa ono-276I. Shuthi u2 years wakhona ngoba unalezi namba mina eWestville ngizohlala bani 4 months. Uzohlala 4 months khona. Mase ngiyaphuma ngiyasayina. Sure. Ngale accident le. Ngoba bachaza ukuthi ngale meta akuyona enhloso kodwa nami ngasheshe ngavuma ngoba ngichitha ngasenkantolo plus naleli cala alikaze lingibophe before yabo bachaza yabo. Shuthi lapha na eWestville kwaba u4 months right? And then wasiyaphuma. Yeah sengiyaphuma. Yeah ngiyakuzwa usubala manje uheroin nobani. Sengisho ama-previous. Yeah ngiyakuzwa impela usubala wona. Ufuna ukuthi uthathe ungibekeke la wawubadayisa noma wawenzani ngawo? La previous. Amawong
yabo mawunga lawo Oh, ngangidayisa. ukudayisa. Okay. Ngayeka isoyena lo baba. So ngoba usulana ke impilo yakho La ejele. okay, ngithatha ngibeke ejele, it's fine. Hayi ejele ngifike ejele like grand vele ngwakamashu khona namanye ama-outs akamashu yabo lo nto. Hayi bubesi ayikho inkinga mfethu sisebenzi nawe fanele ube sisebenzi. Washo ukuthi wena ufika la ejele vele khona umuntu omaziyo. Vele ngiyaziwa. Yebo lo nto ama-outs ngasemadladleni napho bese nawe fanele ube nombolo khona uzokwazi ukuthi uyivikele. Yebo. Ngiyibona nxa sokungena futhi olimini ngiyibona kuma movie mina izinto eziningi kuthiwa mawuthatha inombolo kuthiwa wenze omunye kabi uyakwaza omunye bese ya phela khona lapho kufika khona lokho ezingeni. so wena my king wena wayithatha inombolo Ya ngayithatha futhi nawe wakwenza lokho. Ya ngakwenza kodwa hayi ukuthi ma uyithatha uyayithatha ube angithi yobona nasemaphoyiseni uthi manje khona oneqhuzu elilodwa kanjalo khona onenyoni khona namaqhuzu awu-3 kanjalo kuya kanjalo ngeke ukuthi uyayithatha usugwaza abantu uyayithatha nje usebenze uphinde futhi uhole futhi uma uhola mase bayakutshena ukuthi manje ke fanele ukhombise nawe ukuthi iyona lento unikele ngani ngegazi lakho ukuthi ukwazi omunye umuntu. So my king impilo yakho from le emakhaya until manje uyibona ihluke ngani? Mfethu ayihlukile mfethu ngoba manje emakhaya ngiphile enye impilo engconywana manje shuthi mengiphuma la kulo 4 months mfethu ngiye emadladleni edladleni ngifike ngibe umuntu omubi ukuthi ngabulala ingane yalo baba uSipho igama layo yayizwa lonto sengibizwa ngombulali yonke leyo nto yayibo lonto lokho shuthi kwangangiphatha kahle futhi nakhona bakublame nanokuthi awushongo ukuthi wawuhamba uthi uyaphi ngoba wayichaza leya trip ukuthi ngihambisa yayibo lonto angichazanga bezwa nje sebezwa ngengozi bazi ukuthi mina mhlawumbe angithe ngiseNewland yayizwa lonto kanti mina ngiyale emsini ekuphumeni kwami ke mfethu ngaphuma ngaba nalo yonkinga plaza omakhelwane kaNdebele kamakhelwane nje mfethu yebo mengiphuma nakho yebo lonto ukuthi kuphela kubiyeliwe kuphela yebo isimo sikanjani ke manje masuphumile usulapha na ke phela manje sengombulali yebo lonto plus la estradini nengane ezu2 zamantombazane yebo lo nazo lezi ngane kuthiwa awubaba wakho ombulali wabulala uSipho yayizwa lonto lokho wangiphatha kahle yebo ngoba ngila estradini kumanje ekhaya akho umuntu ngena ngisho uqashisa ngoba mengiqashisa uzofike bona umuntu ukuthi warephe nini ehambayo lana okay bengakwazi ukuthi bewudle umuzo kwababa yebo awucabanga ukuthi ngelilanga nje ukuthi uhambe edladleni ngiyacabanga akho umuntu ngiyacabanga ukhiye ukhona kumina yabo lonto mengifika nje ngivula igate ngivule endlini mase ngihamba futhi ngiphinde ngivale ngoba manje mengithi ngicabanga ukuqashisa futhi uzofika ebona nomunye umuntu ukuthi uba i-owner yalana abo manje sekuhamba indlela umuntu usufuna umqashise after mase yabona ukuthi okay hamba kanjani mase aqala yasebenza mhlambe uyangibulala ngoba ebheka uthini idlala ngizwe my brother ukhuluma ngeingane zamantombazana nezingane eziwu2 mfethu enina 12 years enina 8 years khona la estradini esodwa izona ke sengiyithembile ukuthi mhlawumbe makukhula kulomuzi ngoba u4 room nama upside building awu2 zibhekwa banje ngamanje ngobula manje ehlala kubo amawazo mfethu ehlala nogogo
ugogo washo ukuthi umuzi omkhulu nje onamasistere. Ekhaya mina futhi angisenabazali. Yabo, baba omncane olika Nongoma kuphela. Ngiphi noNongoma? Yazi umuntu uma ekhuluma ngoNongoma vele ngiqale ngibuze ngize ngisibale ukuthi kephi noNongoma ngoba nami Ithokazi. Ithokazi. Okay, yeah. Ey'nganekisweni kube kwama. Ngiyabona impela. Ey'nganekisweni. Yeah. Hayi my brother, ngiyabonga kakhulu ukuthi usijoyine la kwi-Black Life TV. Mfethu siyajabula sazi izitudio zakho. Sifisa ngathi mfethu konke okufisayo kube impumelelo mfethu. Lalela-ke mlaleli, mbukeli lapha ekhaya, don't forget to subscribe, like and share. I-Excel Lokishi le igama lami Sam Kellogg's. I'm signing out. Peace. Asistu njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila mina, igama sengichazile already, igama Sam Kellogg's. Wena bathi ubani? uLondiwe wakwaMbambo, uLondi wakabani? suka eNanda Dam kaNgcolosi. Wena Demo, okay. Ngiyathi ngiyawazi Nanda Demo noma ngingakwazi kakhulu kwaNgcolosi, right? Yeah. Sisaba ungichazela-ke isiphi isizathu sokuthi usuke ekhaya uzofike la? It's a long story kodwa-ke ekhaya besibathathu mina uma ungizalayo Yeah. nosisi ongilamayo. Uma kwakufuneka ahambe uyofunda for i-nursing, Yeah. so mehamba uzoshiya amantombazane awu-2. Umakhelwane ngeke bayibuke kahle lonto, so kufuneka kube khona ozosigada ekhaya. Besigada ekhaya acale u-cousin wami. Sure. Cousin wami so afika asihlalise, wayesazi nje ukuthi uma ungena kanjani, this week akangeni, that week, yabo. So the time ma engekho, I got raped by him. Right then angikwazanga ukuthi ngiyikhulume lonto ekhaya because ngangisaba u-strict nasekhaya. So ngithole indlela ukuthi ngithi hey ma, mina ngithanda ukuthi sigadwe ekhaya. Yabo uma uyayibuza epeni ukuthi yini intombazane ithi ayifuna ukugadwa ekhaya, yini ufuna ukuhamba ma iy'ndlela zayo mhlampe noma naye so ngithola indlela ukuthi ngimgudluze endleleni yami, yabo. Again uma athola umuntu ozosigada ekhaya, again cousin wami olama lo wangirape naye, he did the very same thing, wangirape. So I got raped 2 times by my So cousins. manje uthi wena uma wakho wayicela kahle kahle o-cousin bakho Yeah, ukuthi bagade nini? yeah, Yo, nalo wesibili waphinda futhi yeah. le nto awuyiriphothi kumama? No, Why? angisaba. Kodwa-ke ngenza u-matric awufeyila cause ihamba ibuye le nto. So fine, ngahamba ngoqedela, awuphindi u-matric kahle ediskini, ngawuphinda kabusha. So ngaphasa kahle-ke and then ngahamba nge-Richfield ngawufunda, nga-applyela i-business management. Yeah. Ngawenza N4 ngawuqeda, but then njengoba ngiwenza kusho ukuthi yonke into i-right. So eventually qala ngingena ama-drugs nani mama enginezimali ukuthi ngiyokhokha esikoleni, ngidle yonke ngingayi esikoleni, yabo. Qala impilo yashintsha mani because ngihlala nabo labantu egcekeni zonke iy'nsuku Sakhona futhi nalesa sithombe yeah, lesiya. uma ngenza into e-wrong ngathethiswa ngashaya ngizobona ukuthi should like vele abangithandi banaleyo nto ukuthi. So yeah, yimi loyo futhi-ke uyile ekhaya yabona ukuthi hayi shuthi vele angisoze ngakwazi ukuthi ngiyikunyuke le nto engifuna ukuyikhuluma. Kodwa-ke la ngayikunyula khona angifuna ukubona ukuthi bazokwenza njani, but then So my sister, wena yonke le nto yenzeka kuwena usahlala khona ezandleni? yeah, mangibachazela akwenziwanga lutho. So in that case suke ekhaya ngeza Usuza la. Usuyafika-ke lana impilo ihamba kanjani? tough, but then since mina ngiyintombazane ngeke ngikwazi ukuthi ngiphathe njengomfana. Kunezinto kufuneka ngiyibuke ngey'ndlela. So ngathola umuntu engithanda naye, uyena ohambayo ubhanta, mina ngihlala nje. Kulesimo sakho usasendleleni noma usula sikanjani? Awucabangi nje ukuthi eish, yazi ngiyafisa ukubuyela endleleni? Ngifisa ukuya ekhaya, kodwa-ke
ngathi ngafika sengi-right. Kodwa usaqhubana nabazali edladleni. Yeah. Namanje akavumi ukuthi ubachazele ukuthi what went down, obani laba ababenzi bayazi kulikhuni kumina ukuthi ngiyikhulule inhliziyo ngibuyele ekhaya bese akhona labantu. So when you telling me ukuthi kahle kahle wabatshela abazali bayazi kodwa manje idiphu-ke le idiphu ngenye indlela. So manje usangichazela ukuthi mama wena khona ozwana naye is for how long uhlala la and how long mhlawumbe uzwana naye? Ngisanda kufika mina la fike last year nami nje sathana mhlawumbe 6 months 7 months lapho. Kodwa-ke inkinga bengingakayiboni. Inkinga bengingakayiboni. Okay. Ngale kokuthi ngicabanga ukuthi ngibuye ngiyovashela ekhaya kodwa-ke my sister sibonga kakhulu ukuthi uze la. Sengathi Nkosi yami konke okufisayo kungaba impumelelo. Yeah. Siyabonga. Muke lapha ekhaya uyizwele my sister usechazile Nkosi yami. Uyadabukisa okwakhe. Angisho ukuthi abafowethu sihlala nabo every day akudabukisi but kuyadabukisa kakhulu. Uma ukuthi kukhona usizo mhlambe ofisa ukulishare. Hit comment lapho. Siza ukuthi kuhamba kanjani and then sifunde sibone ukuthi singamsiza kanjani ngoba for sure sokwazi ukuthi singamthola kephi. My brother unjani? Ngiyaphila mfethu. Ngiyaphila nami my brother bathi igama ubani? Igama nguSipho ngwashangazi Sibongo Endwedwe. Yebo. Endwedwe mina ngazi ezindlovini. Angazi yena uma ekwazi endlovini? Ngiyakwazi endlovini mina ngwala emgazini. Yebo. Okay ngasemgazini wena. Yebo. My brother take us through ke ukuthi yiphi into eyakususa le edladleni up until uzobe la. Into engisusa ngase ekhaya ukuthi saqhekeza isitolo sathatha impahla yomuntu wase yasifuna ke ngeze ukuthi engabaleka ke nabafethu abanye sasinabo babaleka nawo baya endaweni zabo nami ngeza la eThekwini ngiyoba ngila eThekwini kwemanje ngase ngiyeka lapho undaba yokuganga njengoba ngidayisela igubhu manje sengiphila ngokudayisa igubhu manje kwemanje lo muntu wayesifuna akagcina ngatholanga my brother ngifuna ukuthi ungithathe ungibeke uthi nenzane naqhekeza isitolo right. So nanihamba nibanganga ukuthi nani nibathathu yebo abanye abafowethu sebahamba baye endaweni zamamokosi semakubo angazi bakephi kodwa indaweni zasemngamakubo le koMaritzburg endaweni kanjalo ningena ebusuku kulo muzi isitolo esinomuzi noma mhlawumbe i-tuck shop right ningena kanjani khona? Sibhobosa imbobo uDongweni siyengene phakathi sathatha impahla yomuntu sathatha imali. My king ngathi uyaphuthuma ngicela ukuthi urelax nawo bo people ni bore imbobo oDongeni bakephi abakhona? Akho umuntu phakathi esitolo. Akho umuntu niyazi ukuthi okay makuvalwe esitolo akusuke ngekho umuntu kuyakhiwa kuhanjwe mhlawumbe uyohlala kwenye indawo. Okay niyangena ke esitolo vela akho umuntu ngidala nenzani la phakathi? Sibhobosa uDonga sangena phakathi esitolo sathatha impahla oyedwa wasala ngaphandle. Okay uDonga olinela ukuthi uzongena umile noma nihamba kanje? Nihamba ngezisu. Yeah. Yo. Oyedwa wathatha impahla kodwa hayi impahla eningi ogwaya amabhokisi ogwaya into engakwazi ukuphuma la kule mbobo le kulesikhala lesi. Yeah. Omunye wathatha ama-airtime bathatha ugwaya imali saphuma nakho konke lokho kuphela. Okay sikhuluma indaba yasemini le noma ebusuku kwenzeka ebusuku lapho. Okay usuyapha seniyaphuma ke niyaphuma. Yeah. Apha akekho umuntu onibonayo ngaleso sikhathi? Akekho. Okay the following day kwenzakala kanjani my brother? Hamba nami nje. Ukulandelayo futhi bathola ukuthi igqekeziwe esitolo kwatracewa kwagcina kutholakala ukuthi hayi ithina. Yabo basifuna ke lapho ngingabaleka khona ke nami sekufuna kutholakala ukuthi kufunakala abani uSipho noMqo noSandile. Ngabaleka ngeza la eThekwini kwimanje oba ngila eThekwini ngidayisela igubhu ke agcina lapho. Manje imake my king la seniyatholakala ukuthi ubani nobani
thathe laphana Yeah. ithini ngalomthetho akufiki amaphoyisa akufiki lutho akwenzakala next kwenzakalani no amaphoyisa awafikanga kwagcina nje kuphela kuthiwa icala livuliwe kodwa amaphoyisa awafikanga ngoba uma ngathiwa kuyimanje mhlawumbe siyatholakala mhlawumbe ngoba icala kuthiwa liboli sisengaboshwa. kwasho kanjalo nje kuphela Yeah. lana ke kuthenini ukuthi ngoba icala livuliwe umphakathi uthini ke wona ngoba seniyaziwa phela Yebo, awumphakathi wona phela lo owenza ukuthi ngize ngibaleke nami ngoba wofuna ukusifaka amathayi basishise. Yabo. Lana ke my king impilo lana ikanjani ke ever since kwenzeka yonke lezi isigigaba ngoba usuthi wena nje usulana ke manje eThekwini. Yeah. Isigigaba sala asikho isigigaba mhlawumbe wakwasenza la eThekwini ke manje la Hayi usukhona. cha ngabe nginamanga la eThekwini ayasikho ngidayisela igubhu nje kuphela lezi ngihambe ngiyolala shelter phinde ngivuke ekseni kanjalo ngihambe ngiyolala shelter nalesidakamizwa ke esingayekeke sisibhemayo ke ngifisa ukusiyeka ngazi ngasiyeka kanjani. Isiphi leso sidakamizwa? I-heroin. Heroin. Yeah. Yo. Heroin injani ilefa kwala angazi. Iwunga le epenywayo ethiswayo. Khona le ngibona Bayijova. Yeah. iyona bunga ke le. Yeah. Khona ikayiphi le wena bafo bayifaka la? Oh i-cocaine le. I-cocaine. Ishawa ngekhala Oh yeah. yeah. Oh yeah, uyibhema isikhathi esingakanani yona? I-cocaine angazi ngibhema. Cha sengisho leyo uthi unoyibhema njengamanje. Oh hayi sengibhema isikhathi eside kusuka 2001 kuze kube manje. Imali yakho uyithola kanjani my king? Yokubhema. Ukuzama nje u-30 ngoba phela yo-30 rand le. Ukuzama nje. So impilo yakho from la le ekhaya up until manje uyiboni kanjani impilo yakho injani? My brother ngeke ngiqamba amanga iyona iyaxega impela ngoba manje isimo sibi yabona nami ngiyathanda ukuya ekhaya kodwa manje ngeke ngikwazi ngenxa yokusaba. Isimo sibi impela nje my brother ngisho njalo. Yabo. Ngoba vele ukuthi uyazi ukuthi uyafuneka le emakhaya. Uyafuneka yebo. Hayi my brother ngiyakuzwa my brother mina ngikuzwa kahle. Yeah. My brother hayi sibonga kakhulu ukuthi ube khona lana kwi Black Life TV. Siyakufisela ukuthi Nkosi yami konke ukufisa kube impumelelo my king. Ngiyabonga uNkulunkulu abe nawe. Nawe mbukeli lapha ekhaya don't forget to subscribe, like and share ngoba siyakuthanda. Usahleli nami uSam Kellogg's na kanjani. See you on the next episode. Sikuthanda ke le simangaliso. Mncwa.